Nganza kwethu nalu udaba, nasi isigameko engike ngasizwa laphana ke emalangeni kwiGagasi FM. Kanti ke futhi udaba olufana nalo ngike ngalithinta kule channel lapho khona kwaba nje indoda endala yagxotshwa nje kabuhlungu kabi, yayikade ke ilala nengane encane, ingane engumshana wayo. Nakulolu daba ke ngike ngalucosha kwiGagasi FM, indoda endala elala ke nengane na 12 years eyenza ke grade 7, ingane kadadewabo, okusho ukuthi ke umshana wakhe. Lensizwa ke iyasho-ke ukuthi iyamhlupha lento ngoba yinto abelokhu eqhubeka eyenza kwaze kwafika lapho khona akabulala khona-ke ingane kadadewabo, wase-ke seyigqiba. Njengamanje-ke imphatha kabi lento ukuthi udadewabo iyamhlukumeza, akalali ebusuku, akazi ukuthi-ke enze njani. Ngiyacela ukuthi-ke uyizwele lona lolu daba, mangabe-ke isiphelile ividiyo bese-ke uyaphawula, usho futhi kube kuthiwa-ke kulesi simo sale nsizwa ubungenze njani, nokuthi mhlampe-ke ungayiluleka ngokuthi yenze njani. Uma ngabe usuqedile ungisizeke uchofe usubscribe. Ngiyabonga. Sanibona, mina no Felix. Ngithi angihlambuluke la. Khona into nje ibingidla isikhathi nje futhi engayenza nami eminyakeni nje edlule. Into eyenzekalayo lana ukuthi ngadlwengula ingane kadadewethu, yenza ugrade 7 futhi esencane nje lapho ku-12 years. Futhi-ke akusinto eyenzeka ngesikhathi esisodwa lena. Ngaloko ngiphindelela nje kwingane, nama ngazi ngachaza ngisho ukuthi ngangenzwa yini, kodwa-ke kwenzeka. Ya, kwase kuya ekutheni ukuthi ngibone ukuthi ingane sizoyikhuluma lento kubazali. Ngathatha isinqumo-ke sokuthi angiyithulise ngane. Manje-ke ila kwathi-ke ngabona ukuthi ukuyithulisa kwami ngayilokhu nje-ke, ngabona ukuthi angiyibulale, ngayigqiba kwindawo nje manje phela into engishayayo la njengamanje ukuthi udadewethu iyamudla lento yonke leminyaka, akalali uyayicabanga lento. Manje nami ngoba ngikhona lana, nami ngilokhu ngikhumbula ukuthi imina imbangela yonke lento nalobu buhlungu abuzwayo. Sengizamile ukuya enyangeni nami ukuthi kudlule, mhlampe ngigezeke ngikhohlwe, kodwa hhayi akulungi. Manje angazi ukuthi mhlawumbe udadewethu ngingamtshela kanjani, noma-ke ngenze njani ngayo lento. Yasho.